Amacala okubulala, ukuzama ukubulala nawokudunwa kwezimoto ehle ngo-17 wamaphesenti, kanti phakathi kukaNtulikazi noMandulo kulonyaka kuboshwe abantu abangaphezulu kwezinkulungwane ezingama-22 okubalwa kubo nabakuleli ngokungemthetho ngamacala ahlukene eGauteng. We are once again the only province which managed to reduce 15 of the 17 community reported serious crimes, of which we are mindful that the community continues to be affected by crimes, Honorable Chairperson and members, as the reported figures remain high. Njengoba izwe lisemkhankasweni wezinsuku eziyishumi zokulwa nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane, izibalo zakamuva zikhomba ukuthi iGauteng ibika ukunyuka kwezigameko zokudlwengula nokunukubeza. The combating of crimes against women and children remains a priority for 365 days. For the quarter under review, family violence, child protection and sexual offences where we have managed to arrest 1,031 suspects for sexual offences. Iziphathimandla zithi kusukela ngesonto elizayo kuzokwandiswa isibalo samaphoyisa kusona sonke isifundazwe ukunqanda ubugebengu ngamaholide asehlobo.